Hayibo. Kwenzakalani baba? Wena vele khana kahle kuphelile kuhle kuhle. Hayibo, baba. Kwenzenjani Ntombi? Na imhlola baba. Ubephuma Abantu baba kodwa I'm a king. Ngikaphatha ukuzwa unjani mntwana wena? kwenzenjani? Umuntu asishwana. Ha, baba yini lengaka umntwana asenzela yona? Ngitho yabo mntana, ngizayenda lo daba so yatshala ngapha. Kumele uhambe yena wena. Ayimhlola leyi baba, imhlola. Wena Kwenzenjani Ntombi yami? hey. Abantu bazosibheka kanjani thina singabantu besikhosini kanje? Bazosibheka kanjani? Uhlala ihlazo mntana wayezileyo. Hlala phansi bakhuluma nabantu abadala. Hlala phansi. Aisha, security. Hlala phansi. Security. Hlala phansi. I'm your king. Come on. Hlala phansi mntanami. Wait. Unatha kuphi utshwala? Imali yokuthatha uyithatha kuphi? Kusho ukuthi baba sekumele ukuthi uvale amakhadi akhe wonke engabi le-access yemali. Lalela mhlanje. From namhlanje, ngiyafisa lapha ebank, awubekho ngisenti la. Hayibo, nayingane. Baba. Osokufele kathesi ukuthi wena uvale endlini lapha. Wasaphume endlini. Yes. Because the problem, you have to see umntwana umkhosi. Maybe